Wehla. Washintsha impilo yami. Washiya amazulu. Wehla. Washiya ubukhosi. Wehla. Wehla. Wehlile. Washintsha impilo yami. Awu, haleluya. Bese ke nisihamba ngeenyawo. Baba khonayo ngeke sihamba ngeenyawo, sisho njalo bazalwane. Mazibulo abhaliwe ezulwini, abhaliwe naNkulunkulu egameni lika Jesu. Amen. Omakhelwane, umndeni waHadebe, bangani, ihlobo zonke, siyanibingelela bathandekayo ngegama lika Jesu. Amen. Mfundisi uMntungwa, umqondisi wohlelo bazalwane, egameni lika Jesu. Baba, siyathokoza kakhulu ukuba khona kwakho phakathi kwethu. Amen. Ngiyacela bazana, si lesi sikhathi nje sifishane, siqhubeke nje uhlelo lethu olufishane nokho egameni lika Jesu. Akabonga uJesu ophilayo. Amen. Akasoze angidele owangifela Calvary. Angibezwa lapha emuva, ngathi kuse China. Akasoze angidele yena Ngifela eCalvary. Akasoze Akasoze angidele ongifela eCalvary. Msindisi wami. Ongihola, obambisisa isandla sami, akasoze angidele ongifela eCalvary. Wami. Msindisi wami, ongihola, obambisisa isandla sami, akasoze angidele ongifela eCalvary. Akasoze angidele ongifela eCalvary. Asiqhubeke nohlelo lethu bathandekayo. Ngizocela nje ukukhulumela abakwaHadebe, uMr Khayelihle Hadebe, ngiyacela so.